Lona lo blues le ufuna uku-introduce i-artist yakhe mfethu. Come on, uliphi artist yakho yini? Ekuse bafethu. Yimi futhi ngibuyile uBlues, indoda enkulu ebumlandini. Angihambi ngiyi-one namhlanje bafethu, ngiphethe MC yami usika bopha the MC. Bathi bopha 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 ingane bopha. La ngusika bopha bafethu. Asika. Uyazi mase bathi bopha ingane bopha, bathi nangusika bopha bafethu. Uye lona engikhuluma ngaye. Esikabopha. Yeah, sure. Mina igama lami u-Era ne. Yeah. Mina ngishaya ishow ne. Ngapha ngibuza abantu ukuthi baphuzelani. Yeah. Right. Wena sekabopha uphuzelani mfethu? I mean, angiphuzi, obvious ngiphuzele kuyeka iy'nkinga zomhlaba. Yazi iy'nkinga zomhlaba zibhaya hotman lami. Kumele sesipholise. Yeah. Esikabopha. Otshela abantu bami ukuthi wena uyenzani. Obvious mina ngegama ngusika bopali MC bafethu, ngisuka eKarayile ngafela ngithola. Mina ngidume ngokushaya isipani. Isipani sami ukushaya isipani kahle kahle ngithola. Dankie. Esikabopha. Umuntu makafuna ukukubhuka ukuthola va. Obvious ku-Instagram sika Bopali MC, Facebook sika Bopali MC, and then amanamba wami 076. Asiyeke. Tako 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 sikabopha.